ngakithi akekho umuntu ongamelana. If God is for us, akekho umuntu ongamelana. Anginandaba bazalwane ukuthi usilo uhambe emncane, it's not your business. Business kaNkulunkulu. Mina yazile ukuthi God is for us. And uNkulunkulu akalenzi. If God is for us, who shall be against us? Akunandaba amabala angabekwa. But if God is for us, akekho umuntu ongamelana. Bazalwane sinomuntu uKristu Jesu uma ngakithi sinamandla okwenza konke, sinqobe ezweni zonke, sinqobe ngezikhathi zonke. Inkosi inkusisi. Uyalandelwa yebo.